Lezi izindaba zo-1 KZN TV ifundelo Samukeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Azophela amahlathi kwabakopelayo uqhubekile nokuphendula imibuzo uSibiya kanti abakwaZondi bachithe okwebiwa kwesidumbu. Zizoqashwa abazimele izikhungo ezizinda zokukopela nokungalandelike imithetho ebekiwe ngesikhathi sokubhaleka kumatikletsheni. Lokhu kuveleke esithangamini nabezindaba somnyango wezemfundo KwaZulu-Natal ebesibanjele eThekwini nalapho kuvele khona konke sekumngomumo ukuqalisa izivivinyo zokuphela konyaka ikakhulukazi ngesikamatikletsheni. Zizoqashwa ngelokhu izigameke ezifana nokukopela nokubhujuka kwamaphepha ezivivinyo zikamatikletsheni nonyaka. Lokhu kudalulwe oyinhloko yomnyango wezemfundo esifundazweni nalapho egcizelele ukuthi kuzoqiniswa kakhulu kulezo ndawo eziyizinda. We have appointed independent monitors, particularly for centers at risk, in the sense that maybe in the past there has been any form of unacceptable conduct. So the the monitors will stay there in those centers. The independent centers will stay there. The second safeguard is that Umalusi, which is the accrediting body, also sends monitors to ensure that there are no irregularities. And the National Department of Education does the same. We protect our examination papers from where they are stored to nodal points and up to the school levels. The vehicles that transport our papers are escorted. Namuhla lomnyango ubambe isangamo nabezindaba nalapho udalule ukuthi konke sekumngomumo ukubhekana nezingqinamba. Kuvele ukuthi bangu-195,899 sebebonke abafundi abazohlalela izivivinyo nonyaka. Kanti lokho kuchazwe njengezinkomba zokuthi siyehla isibalo sabafundi abashiya isikole bengakafiki kumatikletsheni. And the largest examination system in the country, supported by 6,450 investigators overseeing 6,712 examination room across and 1,705 public centers and 61 private examination centers. Examination material will be distributed through 13 storage points and 103 distribution and collection centers. KwaZulu-Natal will print 113 question papers, which totally to 35,192,785 printouts. Umatikletsheni wanonyaka uzibekele ukuba uphumelele ngo-95% usuka ku-89.5% njengoba bebezilungiselela ngokufunda amaklasi angeziwe. Lo mnyango uqinisekisile ukuthi abafundi abanezinkinga zomazisi nokunye angeke banqatshelwe ukubhala kanti udaba lwabazomaka alusalanga ngaphandle. Afisa ukuthi-ke uwaredi and ama-markers aqhashiwe azothola iy'ncwadi zawo maduzane. Kuzoqala ukumakwa ngomhla ka-2 to 12 December and nama-assistants akhona and sivumelene-ke no-treasurer ukuthi kubalulekile ukuthi uma ama-markers asemakhini kufanele akhokhelwe kuwona lo nyaka uma sebeqedile ukukhokhwa kungathathi isikhathi ngoba it's part of motivating those who are doing extra umsebenzi ongaphezulu kalo abawenza including ama-markers. Izindabeni ze-1 KZN TV kubika uSiphamadla Gumede ngiseThekwini. Isekela lakhomishana amaphoyisa kuzolonke elimisiwe uGeneral Shadrack Sibiya uqhubekile ke nokuphendula phambi kwekomiti lasePhalamende eliphenya ngezitholo zenkohlakalo nokugxamukela kwesombusazwe kwezomthetho. Namuhla kuSibiya ubezovela ukugcina phambi kwePhalamende. Oyisekela likakhomishana amaphoyisa kuzolonke uLieutenant General Shadrack Sibiya uqhubekile nokuphendula imibuzo phambi kwekomiti lasePhalamende eliphenya ngenkohlakalo nokugxambukela kusombusazwe emsebenzini wamaphoyisa. Ebuzwa ngamadokoda aphoqwa ithimba eliphenya ngokusoconga kosopolitiki, uSibiya uveze ukuthi lamadokoda sebuyiselwe kumphathi waleli thimba. Where are the 21 dockets, 121 dockets? Where are they now? Yes. They are. I'm asking from the custodian now. They are in. I take it that they will be with the political killing trust team project manager. Why were they taken? They were taken, brought by them
to be taken to where they needed to be taken to. African Police Service established the National Task Team on Political Killings, NTKPP, to address the concerning rise in politically motivated murders and related crimes involving political figures. This specialized task team was dedicated to investigating, resolving, preventing such incidents to ensure justice and maintain political stability in affected areas. On the 31st of December 2024, the Minister of Police issued a directive to the National Commissioner to immediately deactivate and disband the NTKPP. Ebuzwa ngezinsolo ezaphakanyiswa ukhomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal uJenene Nhlanhla Mkhwanazi, uSibiya uthi kungamampunge konke kwashiwo uMkhwanazi ngaye. And we have seen a letter from the State Security Agency confirming paragraph 4 that you bought equipment. Can you confirm that? General Mkhwanazi ukhuluma into angazazi nje. There's nothing like that. That what General Mkhwanazi is talking about is in his own head, in his own mind. Ayikho leyo nto. Le equipment ekhulunywa ngayo la kazi wayithenga wena for baba. I did explain, Chair, that if you are the head of department of a city, world-class city, and you say we need to bring, to create an office that will carry the office, that where we need to build a war room that is strong, and then you let the IT people sit together in a room. Mayelana nodaba lika Brown Mokgotsi wayenolwazi olubucayi lwezomthetho, uSibiya ungene ezitangeni waveza ukuthi kuyinto ejwayelekile kwezomthetho ukuthi kuphutshuzwe ulwazi olubucayi. Intelligence formation of the country that is lingering among community members doesn't worry you as a Deputy National Commissioner. Is that what you are saying? That is the most concern that we must raise within the intelligence structure. I'm talking about you, General, as a Deputy National Commissioner. So it does not concern you that an information that is supposed to be in the custody of intelligence services is lingering around community members. It does not confirm. Is that your evidence that you are not concerned when intelligence information is lingering around community members? Of course, I am concerned if ever a member of the public will have information, in particular documents that belong to intelligence. It is a cause for concern. But if it is information that relates to the security that affects me, or you just giving me information as a whistleblower. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uSiphamadla Gumede ngise-Richards Bay. Ubukhosi besizwe busakwaZondi kwaMpumuza uthi-ke kungamampungu ukuthi-ke buntshontshe isidumbu somntwana ongumzukulu wenkosi ebusayo. Lokhu kuza ngemuva kokuthi umama womntwana odlule emhlabeni esolele umndeni ngokumeqa wakhweza indodana yakhe ngaphandle kwemvume yakhe ekubeni-ke umntwana engahlawuliwe. Umndeni wobukhosi bakwaZondi kwaMpumuza uthi awushintshontshanga isidumbu senkosana yawo engumzukulu wenkosi ebusayo. Kepha ngemuva kwemntontiswano phakathi kwemndeni yasekhaya komama wenkosana, inkosi yathatha isinqumo kulolu daba. Emva kwalokho-ke sibeke sumndeni wakaZondi sesithatha isinqumo ngomgqibelo ekseni. Isithi inkosi, angikaze ngibe buhlungu kangaka kusuka kubusa ubaba inkosi uBhekuzizwe, nami ngabusa iminyaka ecishe linganiselwa ku-49, kodwa angikaze ngibone umuzi wenkosi unganikezelwa isithunzi ngalolu hlobo. Sekungadonsiswana kuze kushaye usuku lolu. Kutheke ngalisa abathekseni besithi inkosi, cha-ke maZondi angisaxoxi namuntu, umntwana sengiyamkhweza, ayibisiphingwe enkulu. Inkosana uThemelani kaThubelihle Zondi udlule emhlabeni mhla zine kuMfumfu ngokuzikhunga okubikwa ukuthi kwenzeke ekhaya esigodlweni sikaNdlunkulu Mantombela ongasekho ongugogo kumufi. Umndeni uthi uthole umyalezo ngosuku lwenkonzo yokumphelezela umufi. Umntwana kufihliwe-ke ekseni. Kuthe mase nje sesithi siyaphuma siya enkonzweni yakhe umntwana, silungisa nje, kwangena imessage efonini yomfowethu umntwana uThubelihle. Imessage beyithi-ke kufanele aphuthume high court. Nangempela siphuthumile high court, safika bengasekho umndeni wakwahlela. Sabuya sezekhaya siboneke ngomndeni wakahlela umama wethu umntwana esimhloniphayo
esephethe amaphepha senkantolo abevimba umngcwabo. Kusho ukuthi ke kube khona ke mhlambe ekhaya ukuthi usiko lungazeki kahle ukuthi umuntu uhambe ngalendlela uyafihlwa. Noma nje umuntu nje uma thina abantu abangamazulu kakhulukazi yesithi ukhwezwa nini noma ufihlwa nini. So ke ngokosiko lwethu ke kwaZondi kuyahlukana ukuthi loyo muntu la eNdlunkulu uhambe kanjani. uZondi uthi abakathole umbiko othi kumele kugunjwe isidumbu. Sisaluzwa nje nathi la ko TikTok asikakatholi iphepha olithinta lona ngoba sathola nje order, interim order yayithi singakhwezi. Kwasho ukuthi sesikhwezile futhi ayingasho ukuthi singabi nayo inkonzo yokucelebrate impilo yomntwana. So saqhubeka nenkonzo ngoba yayingekho into ethi singayenza inkonzo kodwa kwakukhona into yayithi singakhwezi. So sase sivelike simfihlile umntwana. Ethintwa umama wenkosana uthe akaphilile usayobona odokotela. Ezindabeni ze1KZN TV ngu-Ayanda Dube Nkwambuzi Mgungundlovu. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli uthi ke sebeyohlangana evotini nalabo abafake isicelo sokuba ke kuvotelwe ungabethembi upholi bakhe eshamthetho saKwaZulu-Natal. Ekhuluma nezo kulezi ndaba ngesikhathi ke kuqhubeka umhlangano wecabinet esifundazwe, uNtuli uveza ukuthi isifundazwe sinozinzo. Zichazwe njengezingenaso isisekelo izathu zokufaka kwesicelo sokuvotela ungabethembi upholi bukandunankulu wesifundazwe uThamsanqa Ntuli esifakwe iqembu lomkhonto wesizwe eshamthetho kulesifundazwe. Submit a motion of no confidence to the Premier or to the IFP. I think it's craziness. There is no much basis that are there to say there's something wrong in the province or we're failing, because we've been able to even rescue some departments that were struggling because of the financial pressures. We've been able to ensure that all departments are working, and for each and every challenges that we're faced with, we're able to provide solutions. So as IFP, we don't think that was necessary. We don't want, as the people of KwaZulu-Natal, a government that is not stable, that will keep on changing leadership now and again for narrow or ulterior motives. Likho isoka la Dladla Imbanga ikhala vele babeshilo bathi kuba izinyanga ezintathu. Manje ke sekuphela unyaka sebebona ukuthi ake beqhamuke nemotion ke sohlangana nayo kwi-motion lapha na kule-stage. Ngaphandle kwalokhu uNtuli uphinde waphawula ngokwashiwa be-ANC Youth League abancenga leliqembu esifundazweni ukuba lishenxe ekuhulumeni ukubusa ngokubambisana ngenxa yokungenami ngokusingathwa kwezindaba ezinto abanye umasipala. Noma i-ANC Youth League nezinto ekhala ngazo, kodwa kithina njengamaqembu akhona kuhulumeni wobumbano ukuthi fanele phela sibuke ukuthi iziphi izinto okukhalwa ngazo, sixoxe siyilungise. Vele akaze kuhulumeni wokubambisana kungabikho ikhathi ezifikayo la khona okuba khona either ukujikelana ngamazwi noma la kuba khona abanye ababona ukuthi khona ongenzekile kahle nokufanele kulungiswe, kodwa ke kufanele kuhlalwe phansi ngoba ngisho kuzwelonke niyazi nje ukuthi kuyakhulunywa ukuthi hayi impela iGNU akusahambi kahle, kodwa iGNU ikhona, and for now sinethemba lokuthi iGNU GPU izoqhubeka nje iziqede ihlandla. uNtuli bephawula ngesikhathi eqhubeka umhlangano wecabinet kulesifundazwe nalapho bekudingidwa ngezithinta ukukhulisa umnotho nokunye. Udaba lokukhula komnotho esifundazweni njengoba sazi ukuthi sikhule kule kota edlule ngo-0.8%, kodwa kubalekile ukuthi sixoxeke ukuthi yini edala ukuthi sikhule, senze njani ukusustaina lokukhula lokho, ikakhulukazi ihlo lethi lingasukile odabeni lokudala amathuba omsebenzi nanokubuka ukusebenza komasipala, ukusondela kakhulu kahulumeni ngendlela ezoba meaningful, ezodala ukuthi omasipala ngendlela abahambisa ngazo izidingo zabantu ziqine kakhulu. Kodwa sigcizelela odabeni lokuthi izidingo zabantu njengokuthani bathola amanzi ahlanzekile insuku zonke, babe nogesi ozinzile, sibambisana kanjani nomasipala ukuthi bakwazi ukufika kuleso sigaba leso. Cishe ukuxoxa kwethu sixoxa sihlangene sonke nabantu abaphathelene nokukhula komnotho kwesifundazwe. Asithishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu.
Asikwamukeleke ubukele zona indaba ze1 KZN TV nazo kuyihlokano kuyizona ehamba phambili osukwini namhlanje. Azophela amahlathi kwabakopelayo uqhubekile nokuphendula imibuzo uSibiya kanti abakwaZondi bachitha okwebiwa kwesidumbu. Linovalo ngokugejwa yithuba lokwakhelwa indlu yomxhasi ibhungu eliphina nokukubazeka elizinze emakhoso emthwalume ogwino seningizimu nelikaMthaniya uGili Sibe osohlwini labantu abazokwakhelwa izindlu zomxhaso ngaphansi komasipala uMzumbe uthi udinga usizo lokukhokha imali engaphezulu kwesikhulungwane zamarandi esidingeka kokumkhulu ngaphambi kokuba kwakhiwe indlu yakhe. Ukhona ofikile usengana afika washo njalo wathi indlami ikhona iphumile ngokuthi fanele ngiyokhokha lapha Nkosini kumlibhanje ibhanje wathi 2500 400 50 kinzima kakhulu anginayo yona ngihola futhi nayo vele ifani ndengekho nje lo mali ngikhiphe yona manje Solomon Zoltani. Lo mndeni wakaShibe uthi awazi ngempela ukuthi ungathathani uhlanganise nani ukuze kuphume imali yakumkhulu. Sazi nokuthi kwakuwumphonyaka ngoba kwaqaliwe kwabhalisa uma kusekhona uma yangaphuma indlu yakhe zaphuma izindlu zabantu yangaphuma yala ekhaya kwaze kwaboma uyashona engazange ayithola indlu yakhe kwase kuthiwa kubhalile silethi ikhansela likhona lizobhalisa umfowethu ngoba ukhubazekile wabhaliswa naye kuze kube manje akaze ayithola indlu laze lashona lelo khansela ingazange iphume indlu kuze kube manje ayikazi iphume indlu. Inkinga nje oqala i-lectures akusifuna siphendule ibhantshi asinamali ekhaya asisebenza amakhompyutha osebenzayo sihola impesheni nami ngihola impesheni nomfethu uhola impesheni nomunye uhola impesheni so asinawo amandla ukuthi sikhokhe leyo mali. Kanti umasipala waseMzumbe usuqinisekisile ukuthi lukhona uhlelo oluqhubekayo okuhloswe ngalo ukwakhela abantu izindlu. Ngifisa ukuqala ngokuthi umasipala ofisa ukuqinisekisa ukuthi udaba lalo zindlu uyalazi kakhulukazi ezithinta abantu abaphila nedisability nanokuthi ama designer lezo zindlu azoncika kakhulu kwicondition umuntu aphila ngaphansi kwayo. Sifisa futhi ukuqinisekisa ukuthi umphakathi wakithi uthathe i-information evela kumasipala ukuze ungaduseki ngoba ayikho i-deadline ekhona uhlelo lolu oluqhubekayo. Ngifisa futhi ukusho ukuthi umasipala awuzothanda ukuphawula kakhulu ngodaba oluthinta abakomkhulu. Lowo mhlali lowo umphakathi ngingamkhuthaza ukuthi axhumane nenduna yesigodi sayo okuyona enolwazi oluphelele olugayida into ethinta ukubekwa kwabantu eindaweni zamakhosi. Khona manjalo udaba lwalebhungu selusukunyelwe inhlangano yeWomen of Umthalume ekuyiyona yenxuse uShibe ukuthi akasebenzise iziko lezindaba ukucela usizo emphakathini. Singacela nje usizo bakithi kumphakathi basipho usizo ukuthola leyo mali efunwayo enkosini ukwazi ukuthi kungene indlu kamfowethu akwazi ukukhuleka naye. Ngoba la ehleleni lasihleli khona izindlu ziyanetha izindlu zigijima amanzi ngaphakathi. Ntando yenkosi Dlamini yezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngisemthwalume. Uthishanhloko wesikole samabanga aphezulu isole size high eMtubatuba uthula sizwe Mnyeza uthi ke baphokophela ukuthi ke bathole 100% ukimphumela amatikletsheni walonyaka njengoba benze yonke ke imizamo ukuthi abafundi babhale izivivinyo zabo zokuphela konyaka bezilungiselele ngokwanele. Umnyeza usho lokhu ngesikhathi lesi sikole sibamba umkhuleko wabafundi bamatikletsheni okuzilungiselela izivivinyo zokuphela konyaka. Imphumela emihle yokuphumelela kwabantwana ilele ekutheni abafundi bazimisele bephinde bethola ukwesekwa.
Namuhla lesi sikole sihanjelwe ngabanye babafundi abebevele befunda kuso ngaphambilini eminyakeni edlule okuzoqoqozela umatikuletsheni ukuba uzimisela uma usubhala izivivinyo zabo. Lokuvakasha kwabo banikeleke nangezinto ezolela abafundi uma sebebhala izivivinyo zabo, sibala amapeni, amarula, imsizi nokunye nje okuzolekelela abafundi uma beqhuba izivivinyo zabo. Sathele isikhathi ukuthi sizobavakashela, sivakashela umatric, sizobanikeza i-stationery abazobe besebenzisa ngoba bezoqala ama-final exam. Okunye siphinde si-award laba abazobe bethole ama-bachelors ngo-term 3. Inhloso yethu ukuba-encourage ukuthi bengayeki njengoba sebeqalile sebephasile ngawo lamazinga aphezulu, bengabe besayeka beqhubekele kuze kuyofika kuJanuary. Lesi sikole esisemakhaya esishoda ngezisiza kakhulu kulonyaka ke bazimlisele ukuba ke bathole imphumela engo-100%. Laba ke bazilungiselele ngokwanele ukuba abantwana bakwazi ukubhala izivivinyo zabo kahle. Iso sethu kusukela nje saqala ukuba neclass la matric ukuthi nathi sikhiqize abafundi sithole u100% pass. Kodwa ke ngenxa ke yokushoda kwezinsiza si average yethu over the last 5 years iphakathi kuka 70 and 80%. Kulonyaka esikwenzile ke okuhlukile ukuthi sikwazile ukubaqoqa abafundi bahlale ngaphakathi esikoleni, senze ama morning classes, ama weekend classes, even istudy sasebusuku esisupervised. Sithole futhi nama lead teachers ezifundo ezahlukene njengo physics no mathematics ukuthi beze bazobasiza abafundi bethu. Sesibonile ke improvement and sinethemba elikhulu uma ubuka nje imphumela ka term 3 ayisikwazile ukufika ngaphezulu ka 80%. So sinethemba elikhulu ukuthi hayi imphumela yokugcina ayisibheke kuya 100% noma kanjani. Ukuphumelela kwalabantwana kulele kubo nasekubambisaneni kwabothisha kanye nabazali ukuqinisekisa ukuthi abantwana bathola ukubeseka okwanele abakudingayo. Nina nize nifike lapha njengabani nizosiduduza njengabantwana ukuthi hayi siyafisa ukuthi benze kahle. Kulonyaka nje besifuna ipercent eliphezulu. Abona masingathola 100% hayi ngakujabulela mina lokho njengosihlalo walesi sikole. Bona nje dadewethu engakusho esibhizi ngakho njengamanje ngiqala kuthisha. Othisha bayinikele ama weekend abasahlala emakhaya. Kunabafundi abafunda umatric bahlala la ngaphakathi ngokuthi sidinga ukuthi babe seduze ukuze sithole ukuthi bayikhuthaze kahle beseduze. Lokho nje kukhomba ukuthi wonke umuntu uyimisela ukuthi sithole ipercent eliphezulu. Umasipala wesifunda uMzinyathi uphenduleke ngokusemthethweni isokelo kwakhwezweni zangasese endaweni yasoFabeni ngaphansi komasipala uMsinga. Umeya lo masipala uThembisile Mchunu uveza ukuthi ke kungumsebenzi wakuba bakhela umphakathi izindlu zangasese ezinesithunzi kanye nokubanikeza ngamanzi. Imeya kaMasipala uMzinyathi uThembisile Mchunu uveza ukuba bazokwakhela lo mphakathi izindlu zangasese ezilinganiselwa ku650 la eMsinga eFabeni kuward 11 kodwa sizile kuward 11 kuphela. Size eMsinga emawadini awu10 sizofaka ama toilet izindlu zangasese eziwu650 sezizonke. Isamba ke semali esinikezwe yona singu9 million. Siyethemba ukuthi abantu bonke laba bazothola ama toilet bazosizakala kakhulu. Nokho ke siyazi ukuthi akuthi sonke esizothola ngenxa yokuthi imali esinayo ayaneli ihlala inganeli, kodwa siyafisa ukuthi nabanye abangakatholi ngelinye ilanga bazothola. So sesifinyelele kubo ngoba okuyithu nje ukuthi abantu besizakala. Uqhubeka ngokuthi kukhona abazocosha amathuba omsebenzi ukuze bekwazi ukuziphilisa noma kungokwesikhashana. Usonkontraka uzothi mayifika la bese xhumana no ward council nama ward councilor onke bese bethola abasebenzi abazobalekelela ukuze umsebenzi uphumelele nokuthi nasemakhaya ethu ezindlini kube khona abakucoshayo abakubeka etafuleni ukuze basizakala abantwana nayo yonke imindeni. Kanti amalungu omphakathi akushayela ihlombe lokho njengoba eveza ukuba bekukhona imizi engenazo nhlobo izindlu zangasese. Siyabonga ukuthi sivakashela uMasipala osukwini namhlanje
mhlawumbe intuthuko sizoyithola njengathi thina abantu besifazane esihlala ngabodwa siyathanda ukuthi ngelinye ilanga sithole uxhaso mayelana nezindlu zangasese la eMsinga. Lokhu abakwenza kuyasiza ngoba ngempela abanye khona abasalahla lento indle ehlahleni uyabona. Abanye babena lezi iqhiqileza kudala lokho kwakuphethe kweqhiqe endlovu. Sezawa nazo kwabanye kodwa zabe zakhiwe ezinye. Kodwa ke njengoba kunjena lokho ngibona kwenzeka kuzoba khona umehluko ngoba bakhombisa ukuthi khona beza nakho. Impela lento yona izosiza mina kuyangithokozisa enhlizweni yami ngoba uyabona kunokuthula nje ungenzeki lutho. Kunzima kakhulu ngoba kwezinye indawo ubona nje ukhala ukuthi azikho lezinto ngoba khona nabanganakho qobo. Kodwa bona kusekuzokwazi ukuthi kukhavaleke lapho kwenzeka ukuthi kuqhubeke kuye phambili bona kuhle impela kakhulu. Khona manjalo imeyiphinde yagcizelela ukuba kubalekile ukuba abesifazane bewuhlolela umdlavuza webele. Siyaqhuquzela kubo bonke abesifazane abakhele umhlaba wonke ngisho njalo ukuthi abazinakekele ukuzinakekela kwabo ukuthi behambe beyozichecka kuma breast abo ngoba lenyanga esikuyo inyanga ye breast cancer futhi senza ke iawareness kakhulu kubo bonke abesifazane. Siyafisa ukuthi abesifazane behambe beyozichecka ngoba kulula ukuthi uhambe uyozichecka khona uzokwazi ukuthi ulekeleleke kwelapheke kalula mangawusheshe wathola. Kube kuthobe kadladla ezindabeni ze1 KZN TV ngisemsinga. Siphinde futhi sayitolo sibesiqhubeka nazindaba zethu. Asiphinde ke sikomkele umbukelo sabukele zona indaba ze1 KZN TV sikhumbuzo bekuyizona behamba phambili osukwini namhlanje. Azophela amahlathi kwabaqopelayo uqhubekile nokuphendula imibuzo uSibiya kanti abakwaZondi bachitha okwebiwa kwesidumbu. Ake sibheke ke ngosini yezomnotho. Rand lakuleli lu 17.47 cent emaqhathiswa nedola laseMelika libo 23.16 cent emaqhathiswa nopondo libo 20.18 cent emaqhathiswa neeuro igolide lona lu $4,123.24 cent ounce wele ngahluzwe wona $63.32 cents umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Ukapteni Bafana uRowan Williams uthi kunenhlasi yethemba ukuthi ke bazokwazi ukusibekisela indawo kwindebe yomhlaba ka2026 ezobanjelwe eUSA ngokuhlanganyela neMexico neCanada. Bafana lihlalekele ijoka lokushaya eRwanda kokugcina wokuhlungela indebe yomhlaba. Imincele kuba iNigeria ihlule iBenin komunye umdlalo waGroup C ozobeke ubhekwe ngabomvu abathandi bebhola bakuleli. Ibafana izenzeleke umsebenzi wanzima ngokuhluleka ukushaya iZimbabwe ngesonto ledlule. Nokumphumela ke owayisusa esicongweni umdlalo bafana neRwanda uzoqala ke ngehora lesithupha eMbombela Stadium eMpumalanga. Asibhekeleke isimo sezulu sakusasa esikalindeleka. Bukeligeza kuqe besikuphathele zona usukwini namhlanje. Nawe ke sohlangana kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.